look north, look west, look south, look no, lokushaya phansi. Kodwa ubuka impilo yakho nomndeni wakho. Hello everyone, hope lakho luhamba kahle. Namhlanje ke nginizela nezindaba ezithinta inkosi yamabhinqa uNgizwe Mchunu ophelelwe ukusa ngenkathi zimnetha. uNgizwe Mchunu uthe ezihambela njengebhayisekile lavele lamshaya phansi ngamafushane lamuyisa. Asazi ke sonke ukuthi limuyisa nje akalazi yini ibhayisekili noma ubenganakile. Uthuke esephansi wazihlekanisa nabantu. Eshoneni khona ke siyombuka ke uNgizwe ezihlaza phambi kwabantu. Ayike sonke ke simbonile ke uNgizwe evuka phansi, asazi ukuthi ukube ubelwa nomuntu bekuzoba njani njengoba nje esaginqwa ibhayisekili. But ke sivala la i-video namhlanje sibeka unqi. Really hope to enjoy le video namhlanje. If we enjoy le, make sure to smash the like button, uphinde smash nalo subscribe button, and also comment down below wena umbono wakho ngalolu daba lakhe ke uNgizwe. And mina ke I will see you in the next video. Bye.